kwase abafundisi bathake siyomasha against lento eyenziwa kubantu bokufika la ngoba nathi ngesikhathi se8:30 sasibhaqile kwamanye amazwe ngesikhathi sikaze la eAlexandra kwaba khona imash enzima eyayiholwa uBishop uDudu yayinzima leyo mash nababishop abaningi kubizwe bonke abafundisi nami ngayithola isimemo yafika incwadi engimemela kule mash yabafundisi nje nabashumayeli bemashela uze ngaya nami lapha ayomasha nami khumbula kahle sasibambene kanje sehla nalomgwaqo omkhulu wasesontweni lakho Bishop sehla khona into yangimangaza njengoba sasihamba singabafundisi simashela uze kwaqhamuka nje intombazana khumbula kahle isikhathi kwaku 10:15 ekuseni